home phinde ngicela ukubonga nathi sashisa ngempela egemini sebecela ukotha bayamona ngoba sesiyathopa plaza siphatha amathekeni njengesikole sa-opera ukuba sikho ngabi Rapifact ayikho ukuba yikho Rapifact mhlampe ngabe nathi asikho esathi sifisa ukuthi sigezelane noma ingekho insipho samaciko siyabonga ngokuthi nelikhuphula usiko and ibaningi abakwazi ukudownload umusic wethu sesenziwa nama-profile ngale ithombe zethu uningi nje sewonga wonke omuhle umsebenzi wenu futhi naze ngasenzisa zonke lezi fiso zethu unyaka omusha siphusheka umbhalo omusha uphumeka ophuthelwe last time manje angalingeka aphuthele makunamaphutha agwemeke uNkulunkulu alikhusele sohleli sikhona sihlehli so umdlalo omuhle uqhubeke futhi sekulula kuhlangana u1 no1 kuphuma u2 bengahlangene but sekusele zimbalwa icrew nasemakhaya ithemba liyavuka sekuphakama ispoon sekulele kuthina kepha sofinyelela khona screw ithombe zethu iclean nama profile ethu aqinile sekuvuleka neminyango besitshela ukuthi ikhiyiwe abanye bebeqanda besaba ukuthi babithiwe kanti nami bengibuye ngivalele ngokuthi ngidisile vulela amathuba kusivikela kwimvula sithola amasenta amancane sikwazi ukuclean amathuna shout out to captain uBoltin ungitholisa ipenalty brazo bese ngifile ngathi ngiseboxing inandi sehlangene siyabhaza ke sichargele yabamba masiphakeme baqhama basiflathele ndanaye siphakeme abafana bahlasela awagcwala baphakethe siyahamba ke sibangene ayabonga